Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uthi amakhosi asefaka amandla onke ekuziqeqesheni ngaphambi kwesizini entsha eBetway Premiership. Isizini yethulwa izolo eSandton ngaphansi kwesiqubulo esithi lisegazini forever, nakuba abaxhasi besaphezu kwezinhlelo zokuqhamuka nendebe futhi abakayimemezeli imali yomklomelo wale ndebe. Imidlalo yeBetway Premiership izoqala ngokusemthethweni ngoSeptember 14. iChiefs izobhekana neMoromo Gallants eFree State Stadium eBloemfontein. Njengamanje sidlala imidlalo yobungane yokuhlola abadlali futhi silungiselela kanzima ukuze silungele umdlalo wethu wokuqala weligi, kusho umqeqeshi omusha weKaizer Chiefs. Amakhosi awakadlali nomdlalo owodwa wokuncintisana kule sizini njengoba aphuthwa ukungena ku-M10 8. iChiefs siletha abadlali abaningi abasha kanti abanye ababili bamenyezelwa izolo. iChiefs iqinisekisa ukufika komdlali wasemuva uBrandon Cross ophuma kuGolden Arrows noNjabulo Blomo osebuyele kuChiefs ebolekwe unyaka owodwa esuka e-United States St. Louis City SC. Sisathungatha abanye abadlali ezikhundleni ezahlukene, kusho uNabi. Ukuya phambili sizothola abadlali abaningi ngaphambi kokuthi kuvalwe iwindi lokuhwebelana ngabadlali. uNabi yena usaqhubeka nokucela isineke kubalandeli beChiefs njengoba ebheka ukwakha iqembu elizoqhudelana. Ngifuna ukukhuluma iqiniso nabalandeli. Kimina kuyadingeka ukuthi ngiqale ngakhe iqembu eliqinile. Akwenzeki ukuthi uqede endaweni yeshumi ngesizini edlule bese ufuna ukukhuluma ngokuwina izinkomishi noma ukunqoba iligi maduze kanje. Angifuni ukusho into abalandeli abafuna ukuyizwa. Ngingumuntu wangempela, ngiyayihlonipha kakhulu iclub nabalandeli. Manje ngeke ngidlale ngabo. Ngidinga ukwakha iqembu eliqinile, igxathu negxathu. Ngizonikeza amaphesenti angu-200. Ngiyazi ukuthi yiphi indlela ekumele ngiyithathe. Angiyesabi ingcindezi, ngiphila ingcindezi kanti nenselelo ngiyayithanda, kodwa kuzoba step by step. Asikho isiphetho manje, sidinga isikhathi.